Igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uphaka uthi yakweyini umfana omncane uphuqa imizi abafakazana ngothola lodwa labetshise ithuluza ngihambe ngifice etsimini bathi uqama uxakile kuzoshuba kusangezeka noma yini madoda ngumafafu ke njengede ngabane ngonobhatsho kwathi ayikhulume ngumfaka amakhanda khanda inyoka nawakhanda amabili lesizwe lenkosazana hayi suka madoda hayi ngikhona ke manje ngizobingelela nje mase ngikhuluma ngodaba olubalekile khona abantu kade bengicela nomunye umndeni nje bake bangithinta uthi bangithinte kabi ngimatasa angilali ke namhlanje madoda namhlanje angilali namhlanje ngiyasebenza ngizobe ngithinta nje bonke abantu ekade becela nje ukukhuluma nami abanye baze sayiqala iconsultation sangayiqeda namhlanje nje ngoze ngilale ngo12 ngiyafona namhlanje kodwa before ngifone ngithe nje ake ngizokhuluma kunenyanga ke edumile ekukhulunywe ngayo emaredweni kwakhulunywa ngayo emaphepheni esingisi esizulu kwakhulunywa ngayo kwa social media ekuthiwa ithwebule umculi ekuthiwa uthwetshuliwe ekuthiwa umasoka anovalo kuthiwa useyisigqila senyanga uselahla izingane zakhe walahla unkosikazi ngahla yonke into wayohlala enyangeni usephila khona njengabe namhlanje ke ngizokhuluma ngalolu daba lolo ngifuna ukuthi ke ngoba kade bengicela abantu bethi ngingenelele mina ke mangabe ngenza into ngoba lolu daba lalomuntu lukwi social media ingakho nje ngizokhuluma ngalo la ngoba ngifuna ukulisebenza nje kodwa mangizolisebenza khona la kumele kudlulwe khona ngoba njengoba ngizongena nje sengithe ukuchecka nje ngendlela yami ngangena esigodlweni ngaluchecka ngalibona libhekiswe phansi ngalibona ngalichecka ngawo wonke ama-angle so ngifuna umndeni uconfirm mawukhona umndeni wakhe umasoka lovalo umculi ekuthiwa uthotshulwe inyanga useyisigqila senyanga usedele yonke into imoto zakhe seyidayisiwe imali senyangeni yonke into inyanga imthwebulile akasawufuni noma ubona umndeni ngiphezulu kwalo daba ngabatshela abantu ngathi akukho ngingaphezulu kwamandla ami sengikhona namhlanje uma ngabe khona umndeni oconfirmayo othi ngithi go ahead king ngicela angifonele ku 0798130260 maye khona nomndeni othi hayi ke owomndeni kaMasoka anovalo othwetshulwe inyanga bekhona owomndeni ngicela nje angithinte 0798130260 ngiyayisebenza lento ngoba sengiyibhekile lenyanga indlela yami ngabheka ukuthi nawo namandla okwazi ukuthwebula ngambheka uMasoka onovalo ukuthi yena ngempela ngabe uthwebulekile yini noma useyahlanya yini ngawubheka umndeni wakhe ngabheka ukuthi umndeni wakhe wona ngabe uyamthanda yini uMasoka onovalo ngambheka unkosikazi kaMasoka novalo ngayibheka izingane yo ngibuye namafayela ke amaningana wona kodwa before ngikhulume ngawo ngoba ngifuna ukwadedela ngoba ngifuna ukusiza umndeni ngifuna ukumsiza unkosikazi ngifuna ukuyisiza izingane bengabe khona angifonele owomndeni nje inumber ethi 0798130260 ngiphinde ngibonge kakhulu kulabantu bafethu ekade nje benginikelela kusuka othandweni bethi king inkulumo ozikhuluma la ziyasakha ziyasikhulisa nami ngithuke kabi ngifakelwa abantu imali nje bethi siyabonga indlela osakha ngayo wow bafethu ku-live wami olandelayo ngizocela ukuthi amagama enu nonke nina eningifakela imali kwi-account yami ethi 62841852298 FNB kaZE nzama loyo ngiyabonga kakhulu bafethu ngokuthi nje mangabe ngikhuluma la ingampela niyazenza izinto zijabule idalwa kujabula unqoba ngiyabonga nje ngemali eningifakela yona bafethu imali engaphoqiwe engakhonjiwe enithi nje into king ositshela yona iyasisebenzela kunamhlanje nje king siphila ngeenkulumo zakho bangithi phohlo ngemali singayibiza ngomnikelo bengazi mina ukuthi ngokukhuluma nje kepha kunabantu abathintekayo engaze badele ngisho imali zabo bangifakele cha ngithi ngiphinde impela iaccount yami le abangifakele kuyona ukuze nawo kade ungazi ukuthi khona abantu abanaleyo inhliziyo abakwazi ukubonga abakwazi uappreciate iaccount yami ithi 6284185 22 98 6284185228 FNB kaZE nzama loyo ngiyabonga abafowethu ngemvumo yenu nje ngizocela ukuthi mase ngiza kuWoza Wednesday la ngisuke ngikhuluma khona indaba ezijulile ngizocela ukwabemeza wonke amagama enu nalabo mhlambe nabo bazothinteka nabo bathi hayi king nami uyangakha ngeenkulumo naku umnikelo nje nawe ngizobonga mfowethu ufake ireference ukuze bengabe sengingena ku live wami ngikwazi nawe ukumemeza uma ngabe futhi uthi uyanikela nje awufuni ngumemeze ungisende
ungithumelele imessage ungitshele uthi hayi King benginikela nje ngoba uyangaka kodwa angifuni igama lami limenyezwe la kwi social media. Mawungena inkinga futhi ugilimemeze usungifakele lokho office ukunginikelela nganga ngoba sengibone bayakwenza abantu. Hayibo ngokukhuluma ngokuqwashisa abantu ngeindaba zemsamo, ngokuqwashisa abantu ukuthi bangadlala abantu. Kunabantu abakwazi ukudela imali yabo bethi bayanikela kum. Ingena imali account ithi ti yini lengenayo umuntu othi ngiyabonga King. Ngangikade sengiyoyilahla imali yami komunye umuntu esethe uzongisiza kodwa uthema usukhuluma ngamlandela umuntu ngabona ukuthi ngempela bedlala ngami. King lokhu engikwenza kuwena angikuthenga ngenza ilutho nje ngiyabonga ngoba ngiyaqonda ukuthi idlozi lami liyakusebenzisa kusho abantu abahlukahlukene bengabe qeda ukufaka imali. Kodwa ngolosithathu kwiWoza Wednesday la ngisuke ngikhuluma khona indaba ejulile ngizoyisho le ndaba. Ngibonga kakhulu kunalabo esengibanikezile inamba yami ya private ethi 08081 ya private laba bathenga umakhandakanda bafethu. Lo makhandakanda enuthathile nize niwuhloniphe ngoba indlela esixhumene ngayo nje wasenutholile umakhandakanda nani bafethu seniqalile nabonga into ezenziwa umakhandakanda kunina. Ngiyabonga bafethu khona nje okade engisendela imessage la naye ngizocela futhi ukuthi leyo message ngolosithathu ngibavezela abantu ethi King mina ngina 5 years ngingabaphupha inhloko abantu bakithi kepha ngiqede ngathola umakhandakanda sengiyabaphupha abantu bakithi. Omunye kade ehlenyuke enyangeni kuthiwa unedemon behlala bhodle kodwa kungenzekile utho kodwa uthe bethola umakhandakanda kwavele kwakhuluma ukhulu kuyena washo ukuthi empilweni sonke lesikhathi yini ekade ibavimba bebeboshwe kanjani kwaphakama isidalwa somuntu. Hey umakhandakanda ukwazi ukuphakamisa isidalwa somuntu sikhulume manje. Umakhandakanda ukwazi ukwenza ukuthi uphuphe abantu bakini ubabone befika kuwena bekukhombisa umhlahlandlela ngoba abantu bakini abasoze bakulahlekisa. So udaba engizokhuluma ngawo namhlanje ngifuna ukukhuluma ngodaba lwenyanga ethwebule umculi kaMaskandi. Igama lomculi kuthiwa uMasoka Luvalo. Ngifuna ukukhuluma ngaleyo ndaba ke leyo. Kodwa before ngikhulume ngayo ngifuna omndeni aconfirm ngokungifonela inamba 079813 0260 oathi go ahead King. Uyabona uma ngabe ukuthi akaconfirm manje mhlambe balele la bekhona nani ngoba akekho umndeni engiqhumene naye kepha bengibona ama message kade ngicela la ethi King Bhaka ngenelele endabeni kaMasoka Luvalo wathwetshulwa inyanga usehlala enyangeni ulahlile umndeni wakhe this ngokubona abantu abaningi becela leyo nto ngibese ngene esigodlweni ngayihlola ukuthi kwenzakalani kulomuntu okuthiwa uthwetshuliwe lavela afika ifayela lathi grrr lafika ifayela and umndeni uzolijabulela ifayela and umakoti le khona uzolijabulela ifayela and uMasoka Luvalo le khona uzolijabulela ifayela engiliphethe. Kodwa ngoba li sensitive leli fayela engiliphethe li sensitive and lithinta ifamily kakhulu and lithinta ifamily lithinta umakoti lithinta inyanga lithinta uMasoka Luvalo umculi loyo li sensitive. Ngifuna omndeni noma oyedwa ozoliconfirma athi go ahead King ngoba li sensitive kakhulu. Angizili ukuzobrusha ngizobe ngena ngqo ngithi 1 2 3 emva kalokho siyamlanda uMasoka Luvalo simphinisele emndenini after sengikhulu ngeke lokushona le siyamlanda simphinisele emndenini. Kodwa before alandwe ifuna sivumelane la ngoba le ndawo isuke yaba indaba yaka social media. Yonke into ngizoyinqoba la yabo. Yonke into ngoba ayikho into engayibukele manje ingangithi lelo daba engifuna ukulithola ningitshele bengabe lapho office makhona ofonayo no confirmayo ngoba asilele ngisho amahhovisi avuliwe manje kuyasetshenzwa inamba 0798130260 owomndeni noma whoever asondelene noMasoka Luvalo bangifonele wasilangela ucingo ngizolibamba la luconfirm la mase ngiyayidedela ke ifile manje ngakangeni ngeke ngiqhubeke nale ndaba until ulosithathu. Ngiyazi kodwa ngolosithathu ukuthi iyobe siyifikile kubona ngoba nginawo ama contact details omndeni, anginawo ama contact details enyanga, anginawo ama contact details aMasoka Luvalo. Bengisayibheke nje mina spiritually ngayidonsa esigodlweni ngayithola. Angikwazi ukufonela umndeni ngithi ngikhulume yini ngalo daba. Iwona kumele ifike le video mase beya confirm back. Once ba confirm angekususa lokho bazongivuma
bazongivuma futhi ngizobalungisela lento mina ngeke baze bakholwe ngendlela engizoyilungisa ngezinga eliphezulu ngayo. And indlela engizoyilungisa ngayo lento into engizoyenza angaqale ngisho ngizoyenza kanjani, angiqale kodwa ngilinde confirmation from the family. Whoever ke okade luza udaba lolu kukhulunywa ngalo la ku social media lokhu drayiswa hayi ngiyakutshela mangiqeda ukukhuluma ke ngodaba lamasoka luvalo ngizobe sengikhuluma ngodaba luka DJ SBU lo wemofire. Angibrusha ke mina ke ngizokhuluma ngaye ukuthi kwenze njani wakotela izihlahla, kwenze njani wabeka ama dread, kwenze njani wabeka intshebe, kwenze njani wabukeka imofire yakhe ihamba kahle, kwenze njani kwenzakalani ku DJ SBU ngizoyichaza mina nale futhi ngifune ifike. Uyayiconfirma yena noma akayiconfirm ngizokhuluma ngayo kulama sontazana. Eyiconfirmile noma ngayiconfirmanga uyikotelelani izihlahla u DJ SBU ethi akukotela izihlahla akhathi izihlahla. Uyabo isigcino uzothi akulalwe nezihlahla ukwenziswa yini lokho. Siyamazi thina uthi DJ SBU yini manje dedela inwele, yini manje yeka intshebe, yini manje kwenzakalani ngo DJ SBU. Uyayiconfirm akayiconfirm ngizoyikhuluma mina. Engifuna bayiconfirm iyodwa ngoba inokuthwebula phakathi and inokuthi angiyisebenze. Yile yamaskandi othwetshulwe ohlala emzini wenyanga. Uma ngabe kuphoqa ukuthi angiyongena gade emzini wenyanga ngizongena. Kodwa konke lokho ngizokwenza umndeni mawuconfirmile. Ngikhulume la, mangikhuluma umndeni awube aware. Ngizokhuluma ngomaskandi othwetshuliwe. Ngoba vele ngizobe sekunegunya, ngizokhuluma ngingafihli lutho open. Ngizokhuluma ngenyanga ekuthiwa ithwebulile. Ngaphandle kokusaba nokusatshiswa, ngizokhuluma ngayo. Makuphoqa futhi ngoze ngiye khona emzini wayo inyanga. Ngiphinde ngikhulume ngomndeni la ezalwa khona umasoka luvalo. Ngizophinda ngikhulume ngonkosikazi kaMasoka luvalo. Ngizoziyeka izingane zamamine. La sikhathele into ezifihlwayo thina. Abangibizi King Bhaka for nothing, bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathethe uBhaka udakwe yini kumfana omncane benobhuqa imiza bafokazana nje ngotholota lametshisi ngisho ithuluza ngihambi nalo sidala ngilifica khona ensimini libekiwe yindaba ingoba ngumfoka amakhanda inyoka namakhanda ababili elesithathe lenkosazana ngunogwadobhadwa ikhulule ngumafavuke njengedangabana madoda bathi bathi ngathini mina bathini bona kunjani makunje ngiyakutshela nje. Awu madoda ngiyabonga kulabantu abayijabulelayo inkulumo zami. Yazi mangathiwa ake ngiveze imali nje abantu abanginikelele yona. Madoda uNkulunkulu azanibusise bafethu. Uyabona amathongo enu asazokuba nani. Uyabona nje ukuthi umuntu ngokukhuluma kwami athatha isinqumo athi ake uthi ngifake lokhu ngibhaka bese ebhali reference athi King uyasakha ngenkulumo zakho ushintshile umqondo wami indlela impilo ebengiyibuka ngayo. Impilo bengiyibuka inzima ngiyibuka into engamenenjeki kodwa after ukhuluma amaqiniso akho ayangiphilisa King. Ubesho umuntu afaka umnikelo and ingenile imnikelo umehluko ukuthi ngabe ngiyamemeza la ngisho bani angakaconfirm nabantu abanikelile ukuthi bayafuna yini ngikhulume ngabo la noma bafuna abafani ke abantu abanye bayafuna ngibabonge la abanye abafuni. Okwamanje ngisababhanqa ngisathi ngiyabonga abafowethu kodwa ngolosithathu ngobe ngiphethe ilist umuntu engizombonga ingoba uzobe ngenankinga yena nokuthi unginikelelile ngobe ngibonga la uzobe ngenankinga ukuthi unginikelelile kodwa othi mina I wanna keep my low profile. Angifuni ukuthi ngibonge kuma social media ngeke ngize ngikwenze kodwa ngiyakutshela uNkulunkulu namadlozeni bafethu nethunywe ezinazo ngiyangizoniphakamisa nina ninomakhandakhanda la nikhona bafethu nizowabona amandla makhandakhanda. Wena ungakabi nawo ungakwazi uku-order kodwa ma u-order uqinisekise ukuthi mfethu mangabe ukufike la kumina isigodlweni qinisekisa ukuthi la uhlala ngakhona akhona amanzi, ngaba umfula noma idamu noma ulwandle. Maye ngekho amanzi asibe khona ke intaba ngoba intaba ibaluleke kakhulu. Intaba nje ingakho nje ibandla lamaNazaretha linesikhathi nje sokuya entabeni kuyiwe khona. Uyabo ukuya entabeni kunemfihlakalo hayi ukuthi kuyayiwa nje ngoba nakho nje kumnandi, cha kunemfihlakalo. So nawe makunentaba unomakhandakhanda khona izinto eziningi ozoyifunda empilweni.
into eziningi ozoyifunda. And once ubona makhandakanda ngicela uyithola i-private number yami le ethi 081 ngicela uyiclaim wano makhandakanda nje isho uthi King Bhaka ngicela inumber yakho ya private. Iyiphi ya private? Ile ngikhuluma kuyona la. Yiyo le engikhuluma kuyona la. Yona ya private. U079 ubanjwe office. U079 ubanjwe office. Bese bengilethela yonke ilokhuzana ukuthi ubani nani mina mase mina ngifona back sengiconsulta nomuntu abasuke sebeqedile naye ukukhuluma naye yabo. Kodwa o81 awubanjwe office banjwa kimi mina ngqongqongqo yabo. Abanamakhanda ke bayakuza i-account yami abangifakele kuyona ithini ithi 6284185228. Namhlanje nje bengizokhuluma leyo ndaba ukuthi ngifuna ukukhuluma ngo DJ SBU. DJ SBU lo wayephethe uZahara ngezikhathi lezi uyabo. Mase ngikhulume ngani ngokuthi uthi azikotelelweni izihlahla ngoba cha ushilo bandla open wathi akukotelwe izihlahla. Ngizoyichaza leyo ukuthi yindaba athi akukotelwe izihlahla yini ashiyinwele yini kuthi angiphahluke manje ngivele ngiyikhulume manje le ndaba ka DJ SBU kodwa cha ngizoyibeka and ibeka ngayibeka wonke umuntu uzothi hawu kanti ngizoyibeka mina ngizokhuluma uyayiconfirm uthi DJ SBU noma akayiconfirm la yakhona nguking phela mina ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana emazulwini nginelungelo lokuthi bese ethi akubanjwe izihlahla asigijime isikhulume angaze athi akulalwe nazo. Sukanini madoda hayi abamazi King Bhaka bamuzwa ngendaba hayi abamazi bamuzwa ngendaba awusukane madoda hayi ngizoyikhuluma and ngothi ngiyikhuluma ngolosithathu ngobe ngifunda ama comment la ngothi ngiyikhuluma ngibe ngifunda ama comment ngobe ngiyishaya kanje qaqa ngobe ngifunda ama comment ngolosithathu. Akekho emhlabeni oyekayichaze ya ndaba ka DJ SBU ngizobe ngiqala ngizobe ngigcina ngisho naye ngeke ayichaze le nto yakhe. Sasigijima angaze athi asilale nazo izihlahla ubesathi nje asihage. Now uyazi ke once wamhaga umuntu kulandela ukhisi ncwa kusuma kusuka kukhisi ncwa kuyenze ngigcine iphelele ekamelweni kwathiwa hug kiss bedroom. Sukani matati kama kumpaka sipango wakanza bathi ngikhambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi bathinta ubhaka udakwa yini mfana mncane futhi baphuqimisa bafakazana ngotholota la betshisi itruza ngihambe ngilifika nsimini bathi uxama uxakile kuzoshuba kusangezeka noma yini ngomafavu ke njengeta ngabane kunokubajokubajwa ikhulube ngumfuka amakhanda inyanga namakanda amabili madoda elesithathu elenkosazana uma ungifuna mina ke ngimuza umuntu ethi King Bhaka number yakho ilule yabi namba 0798130260 ngeke ngikhulume ngendaba kaMasokolo uvalo up until kube khona ifebele confirmayo so far ayaka confirm ifamily leya ndaba ile ndaba ekuthiwa this is the most sensitive topic or sensitive issue uyabo. So indaba leya engithi mangiyibeka khona bazongithanda khona bazongizonda yabo leka Masokolo uvalo ngoba akekho umuntu ongavela soke nje ashiya umuzi wakhe ashiya ingane adele imoto zakhe adele ifamily adele yonke into ahambe aye kohlala enyangeni ayikho leyo nto kodwa kwenzekile kuMasokolo uvalo. And isikhulunywe emaredweni yabhala emaphepheni yakhulunywa social media ayisolveki isikumina ke manje yangizwa ngithini isikumina ke manje ngidila nayo ke manje mina manje awuze umnqobi ukhowani lapha ewe mnqobi angisho ngale ngisho uthi so u DJ SBU upe hayi angisho ngale nto isho wethi azokulimaza ama comment emadoda azokulimaza nizoza mase ngiyichaza and awuthi ukuthi uma ngayichazi ekaMasokolo uvalo namhlanje ingaka confirm ifamily guarantee ngolosithathu izobe seyiconfirmile ngiyazi mina ngihamba kakhulu ngoba iyangishisa kaMasokolo uvalo eka DJ SBU ngifuna ukukhuluma ngayo yodwa ngithi ngifuna ukukhuluma ngayo yodwa eka DJ SBU ukukhuluma ngayo yodwa. Mina phela ngeke mina ngilandelwa inkunzi zabantu mina ngabathembisa abantu abala ngathi ayikho into yofisa ukuyazi bese ungayazi.
ngokwe spiritually, ngokwedlozi, ngokwempilo, ngokomsebenzi, ngokwekhaya, ngokuthwebula, ngokuthwala, ngokwezilwane, ngokwemimoya, ngokwanani, ayikho into yofisa ukuyazi. That is why phela thina siyifamily la ka King Bhaka's page. That is why siyifamily la. Ayikho imfihlakalo eyokuphuma ngale. Ayikho into yogcina yabona makuthiwa ngihambile ngibonile ngizenzile khuna ngalezi zinto ke lezi ke makuthiwa ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana emazulwini khuna ngale nto ke le mina yabo funa nje abantu ukuthi uyinikitho futhi nani ningasabi makhonto ngayiqondi uthi khuluma king uthini hayi ngolosithathu mfethu nangobuzayo kobe kuyisikhathi sini ngolosithathu ngiyokhuluma ngo8 o'clock ebusuku ngobe ngiyidedela kodwa manje zu2 ngifuna ekamasoka luvalo ngifuna yodwa bekuthi funa ukukhuluma wona namhlanje kamasoka luvalo manje ifamily ayikakaconfirm namanje yabo ekamasoka luvalo ngifuna yodwa ngoba nje ngizoyichaza ekamasoka luvalo hayi isixazululo futhi ngichaza ngizobe ngichaza mase kuba nesixazululo ngeke ngichaze into esensitive umuntu ohlele enyangeni kuyimanje ulahla ingane mase ngichaza ngabi nasixazululo ngizoyichaza mase ngiba nesixazululo mina phela nje ngilindi family it confirmed ngoba le issue sensitive ngoba izingane isale zodwa isensitive ngoba izimali ziphelile izimoto zidayisiwe imndeni yakho lambili. This is the most sensitive issue, you know. I wish ukuthi wherever you are mfethu engathi like for this particular issue you can be with me and understand the way this is the most sensitive because ithinta ifamily as individual. Ngiphuza cryptizer phela bayathanda abantu mawuphuza bese bethi yini uyishayayo manje ngigaxele nje kahle kahle la kwakhonto abayibonayo nje iglasanyana yini uyishayayo king cryptizer nansi cryptizer cha bafethu ake ngigijime la ngivalelise ngoba ngoze ngidonse kakhulu kumele ngabe singenile ifamily ya confirm inamba yami ithi 0798130260 iaccount number ngizoyibhala futhi lapha kwi caption ngizoyibhala account number mangiqeda la kwi caption sengisholo wena mfethu nawe engithi mangikhuluma kube khona la uthinteka khona ngiyacela ukuthi uNkulunkulu nedluzi lakho uNkulunkulu idluzi lakho isikhathi lesi uNkulunkulu ngicela kuvikele akuprotecte ngicela idlozi lakho noma kuthiwa bese begange kangakanani ngalo kodwa ngoba sengikhulumile wangizwa ngicela idlozi lakho liqale manje likulalele uma ngabe livaliwe kuyimanje vele sisebenza liyonto ukuthi amadlozi abantu noma kuthiwa avalwe kanjani noma kuthiwa avalwe kanjani kade ngibheka nje abalandeli bami abanye babo abakompumalanga banamadlozi avaliwe kuzothi abalandeli bami abako Islandana abanye nabako Goal yabo all over nje kade ngichecka bathi hawu khona bavalwe kanje futhi khona bangavaliwe uyabo nje kuzodlula le Wednesday ngale ya Wednesday ngiyovula ulayini umuntu nomuntu ngithi akangithinte ngifuna nje ukuthi umuntu sikhulume ngoba uyabo lento ukuthi ninginikelele hayi nginikeze umdlandla nako engiqamba manga inginikeza umdlandla ngifuna umuntu sikhulume ngedlozi lakhe ngiyothatha noma aba-10 sibheke ukuthi la ukhona idlozi lakho livaliwe yini malivaliwe livalwe kanjani livaliwe yini malivaliwe livalwe kanjani ngiyobe ngitshela practical mangabe ngithi livalwe ngalendlela idlozi lakho hamba wenze kanje ngiyokutshela la mangabe lethe usempumalanga mangithe livalwe ngo1 no2 no3 mangithe livaliwe mhlambe kuvalwe ethuneni hamba uye ethuneni uzofica into ekanje ethuneni lomzali wakho noma ethuneni lengane yakho hamba uye ethuneni khonto uzoyifica ethuneni kuyomela uhambe mase ufika khona ufike uyishuthi into uzoyifica usikhombise ngizobatshela abantu leyo nto ngizobe ngibakhombisa ukuthi mawunikelela mina ulahla unikelela umuntu onamandla aphrovekayo kangakanani lezi inkulumo zami nami kwakwabakho ngiqhubeke ngibanikeza abantu information engaka
ngathi kodwa mangibanika bayaphila ngase ngiyaqhubeka ngithe mangiqhubeka izitha zalwa zithi ngibaqwashiselana abantu izitha zalwa zathi ngikhulumelana nabantu izitha zalwa zathi angakhuluma umhlobo ngama mina ngama until kwakhona abanye benu abenzeni abathatha isinqumo bavele banginikela ngingacilanga bavele bangifakela imali ngangiyifakile account yami before ngenkathi sikhuluma ngeconsultation bavele basebenzisa leyo account bavele banginikelela abantu left right and center ngijabulile njengoba ngijabulile ngithola more amandla ingakho ngibone ngisho isidingo sokukhuluma ngale ndaba le kamasoka lovala inyanga umculi lo othwetshulwe inyanga ngibona ngoba abantu banginikeza amandla banginikeza ukuthi bona into engiyishoyo bayayijabulela lazi ikhona izitha ziyakhala minyembezi bafethu asingamoshi isikhathi ake siyibambeni ake siyibekeni kahle ngolosithathu guarantee ngolosithathu ngizokhuluma ngendaba kamasoka lovala guarantee ngolosithathu ngizokhuluma futhi ngendaba ka DJ SBU shothi nje ilezo ndaba ezu2 ngiyozama ukuyimpintsha ndawonye ngiyozimpintsha ngothi qaqa masoka lovala mase ngoba ka DJ SBU ifuna ngigcile impela kuyona ingcono kamasoka lovala ngoba isinesixazululo phakathi kodwa ka DJ SBU hayi ngizoyikhuluma ngolosithathu baba yini bafethu I love you without you I am nothing but trouble abayifuna i-account yami ngizoyifaka lapha kwi-caption after nje 10 minutes uphinde uyibheke caption uzoyithola i-account yami ngizobe sengiyifakile baba yini I love you